Iqembu le-MKP selihlwithe i-ANC oyilunga laleli qavile elake ladubula ngaye kumasipala waseThekwini uZandile Gumede. Lokhu kumenyezelwe SG walo iqembu sibonisa nomvalo kubonakala ngayo uZandile Gumede sembethe imfaniswano weze-MK. Upresident waseZimbabwe uMnangagwa uthi akukho kuthina azokwenzela abaseZimbabwe abasuka kuleli laseMzansi. Uthi bazofika baqhubeke nempilo bayazi ukuthi kuphanda kanjani ekhaya njengoba ezobasusa yena lapha eMzansi. Kanti ukhalelwe ngamasongo asigonyela endaweni esigameko ube ngumhleli wemarch ebikade ise Mzimkhulu njengoba kusaqhubeka umkhankaso wemarch and march abahambi abofika. Uphakela Mthakathi usephinde wasusa ukukhuluma njengoba kutrenda izithombe zakhe kade nabo kufika phakule kubonakala baseSomalia abaseMalawi nabaseNigeria. Uphakela Mthakathi umemezele udaba lokuthi uzokwakha i-rehab center laphana endaweni yakwa Nongoma la kade ekhomba khona indawo azosebenzela kuyona njengoba ubona izinsizwa zilapha ehlane iyona isite ezosetshenziswa leyo ukuthi ikhucule labo abadla idakamizwa endaweni yakwa Nongoma ibashintshe ibaphendule baphinde bamkeleke emphakathini. Mbukela sikubingelele sifundise sikamukele kuphi nakuphi lapho sibukele ukhona njengamanje. Siyathemba ukuthi mbukele ngasekhaya uthokozile ukuthi uphinde uhlanganye kanye nathi kuhlala kuyintokozo kakhulu mbukele ukuthi sibe nawe. Sibonga bonke labo abenza lokho esicela ukuthi nikwenze ngaso sonke isikhathi mangabe sifaka ama-video abalikeayo abasubscribeayo ibona abenza ukuthi siqhubeke njalo sisebenze sindlethele ekwizona ndaba ezwe ziseqhulwini nehamba phambili usuku nosuku. Siqale lapha siqale khona la sitheke khona iMKP isihlwithe iANC oyilunga lalo eliqave kakhulu noma biliqave kakhulu elake ladubula ngayo lapha kumasipala waseThekwini uZandile Gumede. Lokhu kumenyezelwe emhlanganweni lapho khona upresident weqembu uJacob Zuma ekade bizabezindaba bezokwenza imemezelo. SG walo iqembu sibonisa nomvalo ube seveza indaba zokumemezela amalunga amasha azojoyina lona iqembu. Kulowo malunga bekukhona naye ke uZandile Gumede. This is the only remaining voice of the voiceless here in South Africa. Today we wish to say, comrades, and to announce to South Africans, to the people of KwaZulu-Natal, to the membership of Umkhonto weSizwe Party, that we are officially announcing Umama uZandile Gumede as the deputy convener of KZN. Sekusuke ukukhuluma ke enkondleni zokuxhumana ukuthi ngabe kwenzakalani na ngoba uZandile Gumede lona osuka kuyona iANC usuka nje lapha kuANC wekade enesikhundla sokuba imayor kumasipala waseThekwini njengoba sithi wayeyisibhamu sayo iANC bade sidubula ngaye lapha kumasipala waseThekwini. Kodwa ke wabe esehliswa ke esikhundleni emva kokuba etholakale enezitsolo abekwe zona zenkohlakalo njengoba avela ngisho kwimadlanga commission. Emva kwalokho uye wathathelwa ngisho impahla zakhe zidliwa iyona lapha inkantolo noma zidliwa istate njengoba icala likhomba ukuthi liyamudla icala lokukhwabanisa imali zamathende lapha nalapho kusalindeleke ukuthi akhokhe njengoba ezinye izimpahla zakhe amanye ama-assets akhe econfiscatiwe abanjwa yiyona inkantolo noma isona istate njengamanje. So sazi ukuthi ngabe kwenzakalani abantu bayibuza ukuthi ngabe kwenzakalani na umuntu wafika wenza icala ngapha wathi mengabe ebhekana nengalo yomthetho emiswa ebhekana iqembu lenza ijustice yena wabe ebaleke belakele kwelinye iqembu ngabe usayosigila yini na kwiMK noma iMK mhlawumbe kunendlela ezokwazi ukuthi isebenze ngayo ukumbheka nokumqaphela ngoba akwenze lapha kwiANC abantu bathi usangaphinde akwenze lana njengoba izulu sisho ukuthi amanzi la ke amakhona sangaphinde okwenzekile kusangaphinde kwenzeke noma kunini. uZandile Gumede ubekwa amacala enkohlakalo ngaphansi kweqembu leANC lapho kade imeya khona yeTheku. Njengamanje uZandile Gumede usamisiwe kodwa simbone sejona iqembu leMKP. AbaseZimbabwe basuka eSouth Africa njengoba kusaqhubeka umkhankaso wemarch and march abahambe abokufika kuleli abangenawo amaphepha kwasemthethweni. abaseZimbabwe abahanjisiwe ke belandwa uhulumeni wakhona lapha eZimbabwe
uhulumeni noma upresident waseZimbabwe uMnangagwa ube sekhuluma nabezindaba mengabe ekhuluma nabazindaba ilapho khona ecacise ngokusobala ukuthi alukho litheni azolenzela abantu bakhe abasuka lapha eMzansi bekade bezofuna amathuba omsebenzi nani njengoba sebengalena nje sebalandile laba bahambile uthi alukho litheni azobapha lona nazobenzela lona bazume befike ekhaya noma laba sebefikele ekhaya abafune umsebenzi baphande ngalendlela ekuphandwa ngayo le ekhaya eZimbabwe bayazi ukuthi isimo sinjani bayazi ukuthi uzusurvive wenza kanjani uthi akukho kutheni noma kuspecial ngabo yena nje kwakhe ukuthi akhokhele indleko zokuthi babuye kodwa masebesekhaya hayi no akukho naye ophathekayo athi uzoba spoon feeder kona kodwa bona abavuke bayithathe benze njengoba kade benza lapha eSouth Africa. We have the issue of our fellow citizens who are coming back home from the diaspora. How do we ensure their integration into the economic and social development process of the country? We know that skills development is important to the country's transformation agenda. So how do we ensure that they become part of building Zimbabwe? I have no doubt that each one who comes back knows where they came from before they went to South Africa. So the first thing is to go back to roots and begin from there as they integrate in society. So there's not a single problem. Government is not any problem at all. We do facilitate their transport, their welfare, we do that. But each one gives us an address. I want to go to Chipinge, I want to go to Bindura. We facilitate and they go to their homes. And whatever facilities we give to people already in the country, they will also join those services we are giving. So there's no problem at all. Every Zimbabwean who is in diaspora is welcome back home. We want them back home. They're our people. President bamanye amazwe njengeNigeria bethi laba bantu abasuswe lapha eSouth Africa bafuna ukuthi njengoba sebela emazweni abo into zabo abayishiye lapha eMzansi ezinevelu njengamabhizinisi izindlu izimoto nani okusele lapha eMzansi bathi uhulumeni walapha eMzansi awukhokhe awuyikhokhele lezo zinto ukhokhele abantu bakhe uhulumeni waseMzansi wenze icompensation ubhadale abantu baseNigeria kusho uTinibu lo ohlala eAmerica kodwa president waseNigeria ofika eNigeria mangabe kunesimo esiphuthumayo okomuntu ofika ekhaya mangabe kunomcimbi omkhulu kunemingcwabo kodwa ngale kwemicimbi noma kokuhlangana komndeni akabonakala okuyiyona nto ayenziwa ke upresident waseNigeria uTinibu leyo. Sadidekile abantu basemzimhlophe akade basemzimkhulu akade bebambe imarch ngomsombuluko mhla ka13 okuyimarch esupporter noma esupportwe imarch and march kuyinhlangano kaJacinta Mangobese Zuma emva kokuba kuboshwe ongumhleli wayo imarch and march le kade ikhona laphana emzimkhulu ukuthi ngabe iziphi noma imipi imithetho kade seyiphulile nje kade boshwa asikakazi kodwa sikwazi ukuthi ubanjiwe waboshwa ngaso isikhathi semarch khona endaweni yemarch la kade kukhona ngisho ongizimculo ngoba makhosi nabanye ababaningi akade bezosupporta imarch le. Nangu uphakela umthakathi ephinde ebawondaba mlonyeni lapha einkundleni zokuxhumana kubulandela ukuthanda kweyithombe zakhe einkundleni zokuxhumana la ibonakala khona xhawulene nabo kufika bakuleli ukubonakala khona ukuthi amasulumane amanye ama-African nationals kodwa ubona ukuthi ababuya emazweni angaphandle uzokhumbula ukuthi uphakela umthakathi uhambe imihlangano eminingi ngaphambu kokuthi kufike i-date ekwakuyi-deadline yokuthi abantu bokufika abakuleli laseMzansi ngongekho emthethweni behambe. Umbuzo ke wabantu baseMzansi uthi uphakela umthakathi lo mhlangano wawunini futhi kulomhlangano kwakhulunywa ngani okuyona into esadide abantu abaningi kodwa ke president ulakho umlungisi Zondi yena uthi uyazi ukuthi lo mhlangano kwakhulunywa ngani noma ke abantu kuleyo nkulumo kaZondi bethe awusiyeke phansi wena ngoba na ngemeeting edlule waveza ukuthi uyazi bade khulunywa ngani
washo ukuthi uphakela umthakathi wamukela imali engango-3 million esuka kuPresident Ramaphosa, kodwa kuze kube namhlanje ubufakazi asinabo. Njengamanje usuthi uyazi ukuthi kulezi ithombe evelayo lana ikaphela umthakathi ekade ehlangene nabantu bokuhamba kwakhulunywa ngani, kodwa nobufakazi awuzozivezela futhi njengoba wenza mhlazana uthi uphala umthakathi wamukela imali kuPresident Cyril Ramaphosa. Uphakela umthakathi usebememezele ukuthi uzokwakha noma inhlangano yakhe Insizwa Nobunsiza Foundation izokwakha isikhungo se-rehab noma i-rehab center lapho khona bezobe besiza ngokuthi balekelele labo abayizigqila zezidakamizwa abangama-drug addict ukuthi baphinde bakhucululwe izidakamizwa egazini bese bebuyiselwa emakhaya nasemphakathini, njengoba umuntu osuke esegxile kwezidakamizwa yize phela emphakathini kodwa usuke ngasesi ingxenye yomphakathi kwizinto ezithinta umphakathi, kungasikho ukuthi uxoshiwe kodwa ngenxa yokuthi lento ayisebenzisa yiyona le esimenze ukuthi okwenzeka emphakathini angabisaba ingxenye yakhe, ngoba usuke sefocus kule nto ayenzayo esenza okungahambisani nomphakathi, njengoba ama-drug ke sazi ukuthi awakenzisi lento kumele wenze kodwa akwenzisa lento ubona afuna ukuthi uyenze. Lapha sizobuka isite sizobuka isiza lapha khona njengoba sasishilo abaningi bayakhumbula ukuthi sasho ukuthi sizokwakha indawo yokubeka lezi ingane zakithi eyihaqwe ama-drugs afika nabantu bokufika. So lapha KwaZulu sizoyiqoqa zonke ingane, wonke amadolobha, yonke indawo, ingane engenelwe ukweba, ingane engenelwe ukudla izidakamizwa, ingane engasabahloniphi abazali. Sizokwakha isenta la noma sizokwakha isikhungo okuyisona esizoqoqela khona zonke lezi zingane. Abaningi bazokhumbula ngesikhathi silokhuza sifike eThekwini sisho ukuthi sizosondela kulezi ingane ezihaqwe izidakamizwa. Akukhona lokho kuphela, kodwa ngisho khona lapha emakhaya zikhona izingane ezingasahloniphi, engasabazi abazali, engasabalaleli abantu abadala. So ke sizoqoqa lezo ingane inkosi yakwaMandlakazi ke inikelile ngentaba le uMaphundu ukuthi singakwazi ukuthi lo msebenzi esifuna ukwenza sobeke khona. Besicela ke einganeni zakwethu, besicela emphakathini wakithi eSouth Africa, ngoba into eyenza sicele kini bantu bakithi, sibalekela ukuthi sinikezwe imali ezoba nembandela, sibalekela ukuthi sinikezwe imali ezoba nezinkinga ngakusasa lapha abantu abazobe sebethi khona phakela ngakunika imali yami engaka, ngicela ukuthi wenze ukuthi. Njengoba nibona senqabe imali ezinkulu, hayi ukuthi sinemali asinayo. Ngicela kuma South Africans, ngicela kini ma South Africans, ngicela nina nisisize, nisilekelele ukuthi sakhe le ndawo. UNdunankulu waKwaZulu Natal ubaba umhlonishwa uThami Ntuli, uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu, uthe yena kukhona naye azokwenza mhlambi isakhiwo yena ngasibheka. Kodwa mawucabanga ukubiya lentaba i3 kilometers lentaba, noma ubani okwazi ukubala, ngicela ibalele yena ukuthi ukubiya intaba e3 kilometers kungaba imali engakanani. So ke imali engeke iqhamuke kumuntu oyedwa, imali engeke iqhamuke esikhungweni sikahulumeni esisodwa, kodwa la ngaphakathi kuzoba nekliniki, kuzoba nenkundla yezemidlalo, kuzoba nehholo lokufundela ukulingisa, kuzoba nesikhungo samakhono, kuzoba namasimu, kuzoba namadamu amanzi amabili. Leyo nto ke mawuthi uyabuka cishe izofika laphana ko 1 billion mawuthi uyabheka makuthiwa siyayikhanda. So ke akuyona into futhi engenzeka ngesikhathi esincane, into mhlambe engathatha more than 6 months noma more than unyaka. So ke sicela kini ke ma South Africans, thina sikhulumi ngento efihlakele, into esiyenzayo kayifihliwe, into esiyenzayo akuyona into ongahamba uyicinga ukuthi kuphi. Njengoba silapha entabeni uMaphundu nje sikhuluma ngento esizonikeza
nokuqhubeka kwayo ukuthi kwenzakalani. Lento le esizoyenza la, lesi sikhungo esizosenza la ngokufisa kwethu besifisa ukuthi kushawa ukhetho, kuthi kushawa umhla ka-30 August. Kuthi kushawa umhla ka-30 October le ndawo ibisibiyiwe ukuthi noma kungakakhiwa kodwa kukwazi ukuthi kubekwe amathende, kubekwe ama-toilet, kubekwe amathangwe, zibe yiqala lezi ngane eziqoqeka lungakafiki ukhetho. Ngoba make kwedlula ukhetha akekho umuntu ozosinaka, bazolinda abantu kuze kushaye u-2028 bese kuyima bethi bayasinaka. Kodwa siyabonga kumhlonishwa uNdunankulu ukuthi ayiveze athi kukhona yena angakwenza. Siyabonga kwabaningi abantu esithema sixoxa lento abathe bacela bona ukungaveli. Basho bathi bacela ukungaveli kodwa bangajabula ukuthi nabo kube khona isandla abasifakayo. So-ke laba abayigxekelayo bafethu abaqhubeke begxeke, thina la sizobe sofundisa izingane zakithi. Kuzobiwa amasimu la, kuzobiwa u10 hectares. Lo 10 hectares ilapho kuzobe kufunda khona izingane zenu zifunda ukulima. Kule ndawo le ewu3 kilometers esizoyibiya ewu3 kilometers kuzobe kuneyinkomo ngaphakathi, kuzobe kunezimbuzi ngaphakathi, kuzobe kunezimvu neziklabhu ngaphakathi. Okusho ukuthi izingane zenu zizofunda ukufuya, zifunda ukunakekela imfuyo, zifunda ukuthi imfuyo inakekelwa kanjani, iphinde ifunde nokuhlinza. Kuyobe kukhona lonke uhlobo lwemfuyo ngaphakathi. Manje ke sithi ke siyakhuleka South Africa, uma sithi izwe thina liyolunga ngeinsizwa, sisho lokho esikwenzayo. Asikhulumi ukuthi into ezokwenziwa ngomunye umuntu, sikhuluma ngento ezokwenziwa yithi ukuthi uma uyindoda alibe khona iqhazo libambayo ekulungiseni izwe. Uma uyindoda akube khona into oyenzayo elekelela izwe lakini. Mina ngila eZululand, iZululand yonke ngiyafunga kusukela ngoJanuary 2027 kuya kuJanuary 2028 alikho iphara, ayikho ingane, asikho isigebengu, alikho isela elizoba la eZululand. Uma sisuka lapho singena kuyiKwaZulu Natal yonke, ilapho ke nizobona khona ukuthi siqondeni masithi ngelinye ilanga lelizwe siyoliphatha, siliphathe ngeqiniso, siliphathe ngoNkulunkulu, silekelele izingane zenu, silekelele nina ningabazali ukuthi izwe liye phambili, ayizonde ikaba ebambe khona. Danke. Umphakelo umthakathi ke usimemezele ukuthi uzovula isikhungo se-rehab center endaweni yakho lapha kwaNongoma. Yilezo kwembukeli esivala ngazo namhlanje. Sithemba ukuthi siphathane kahle saze safika la sikhona njengamanje. Mbukeli sibonga kakhulu.